Manazareth Mashu onyazi lwezulu la kule ndawo ekuthiwa isekhaya lemphefumulo Esikhumbuzweni. Iwona-ke umhosha lo lekubonakala khona abantu abangasekho emhlabeni ney'ngane zaphuphuma. Unyazi luyikhipha unyazi, luyibeka eceleni, luyigeza unyazi, zonke iy'ngane zaphuphuma. Nazareth kubalulekile ukuthi ufike la uzosebenza. Iwona-ke lo mhosha ekukhulunywa ngawo Esikhumbuzweni ekhaya lemphefumulo, lela lizogeza khona amasosha. Ngikubona nje namhlanje ucule ngendlela Isimangaliso kumhla ka-16 April 2023. Sikhona-ke la Esikhumbuzweni. Ya, iwona umhosha lo. Sibhizi siyasebenza, sisebenzela imphefumulo yethu. Ngizobiza insizwa nje eyodwa la isitshene ukuthi kwenzakalani njengoba sile Esikhumbuzweni. Baba wami uyaphila? Kanjani? Khona baba. Yebo. Baba wami, ngicela ngiphe igama nesibongo ukuthi sukaphi nendawo, sitshene ukuthi la ikephi kwenzakalani baba wami. Lapho sikhona sekhaya lemphefumulo mfowethu. Igama lami ngokubeka ngumfana kaDlamini, ngisuka endaweni yaseXoxo. Ngize lapha ekhaya lemphefumulo. Lapho isikhumbuzo nje siyasebenza. Baba. Kakhulu, hayi kancane, kuyakhiwa. Sibhizi kakhulu la bafowethu. Wonke umuntu othola ithuba angathi akaphumelele. Ngiyabonga. Baba, kancane baba. Baba ngiyacela usisikele noma usibriefe ukuthi iziphi izinto esizenzekile kule ndawo noma kubaluleke ngani ukuza la uzosebenza. Utshele nje umhlaba wonke jikelele ngaphansi kwaNkulunkulu wethu owunyazi lwezulu. Okhulu kakhulu mfowethu ukuthi njenganomuntu nami osafika sengifike ngathola okuningi la ukuthi la kubhiziwe kuyakhiwa kakhulu. Njengakuyindawo yabantu abadala ekhaya lemphefumulo. Manje wakhiwa ama-blocks okwakha ngaphakathi, inimisele lapho emamanzi, ubhiziwe kakhulu mfowethu. Lo muzi nomuzi lona omkhulu wabuNkulunkulu, wonke umuntu onelunga lakhe lomphefumulo owadlula utholakala lapho. Yingakho silapho sizosebenzela bona mfowethu. Baba. Baba, kubantu ababuka le video, yini ongabaqinisa ngawo ngoShembe? Ungathi uShembe uyinceku noma uyisithunywa noma umprofesi noma uJehova uqobo lakhe noma kodwa uJehova ezulu uqobo lakhe ohlele emhlabeni? Ungabachazela ukuthini abantu ngoShembe unyazi? Khuluma ngonyazi lwezulu, hayi into. Unyazi mfowethu akase umprofeti, akase isithunywa, unguNkulunkulu. Baba wamqeshile thola. UNkulunkulu nje ngoba konke okwenzakalayo kwavela ngaye mfowethu. Baba wami. Ngizothatha intshumayelo eyenze angakithi eqobo. Ngithinte baba, ithinte. Lapho ubombela khona avulela khona amanzi elethezini ematsheleni. Yebo. Lapho akwathi khona abantu abami empani lapho kuzophuma amanzi ukwazi ukubhathisa abantu. Umhlaba usayibhuku. Baba. Wasesini ngelintshe osilamatshe sasekela ngawo umhlaba sinobaba. Hayi baba. Ngiyabonga baba wami. Ngiyabonga kakhulu baba. Asibusise. Ngizophinda futhi ngibheke omunye. Uzophinda asithintele ukuthi la kwenzakalani njengoba sila kule ndawo. Mkhulu wami sawubona mkhulu. Naba nomanje ngoba nibona ukuthi kuyasetshenzwa la. Akudlalwa kuyasetshenzwa sebenzeni imphefumulo yethu. Mkhulu sawubona mkhulu njani? Saphela. Mkhulu ukhuluma noThobana wangubi Sibongo. I'm a YouTuber. Ngine-page la ku-YouTube. So nginey'nkonzo engiy'thumela ku-YouTube. Ngiyacela mkhulu usichasazele noma usiphe nje umhlahlandlela ukuthi njengoba sila kwenzekani, yindaba abantu bela bebaningi kangaka. Sizosebenzela abantu bakithi. Ngoba kakhulu sizobakhipha esigodini sosizi. Bakwazi ukuphuma nababoshwe khona bakwazi ukukhululeka. Yebo baba. Khona kwethu uNkulunkulu bethe sizobakhipha lana esigodini sosizi ukuze into zethu zisambele kahle. Yebo. Baba ngizocela ungiphe isibongo sakho. Khumalo. Kephi le ndawo mthungu? La ukunjini. Okunjini. Ngiyabonga. Baba Khumalo la nje kunomhosha. Iziphi izinto abantu abakhuluma ngazo abayibonayo unyazi lizenzayo kulomhosha? Izinto nje ezenzayo kulomhosha ngibeke kanjani? Iziphi izinto ezenzekayo? Muzwa kuxoxa. Sebasizile abaningi. Bese inkingeni abazali babo abantu. Bafike bebeze bakhipha la ngoba kuyindawo ukuthi bakade baboshwa behlele esigodini sosizi. Ila indlela yokuthi njengoba bazokhishwa namhlanje. Ngiyabonga baba wami. Siyabonga kakhulu. Osibusise. Siyabonga kakhulu osibusise. Sahamba ke
Saqalaza sabheka usikwenzakalayo. Baba wami ngiyatholakala njalo ku-YouTube uyobheka uThobani Ngubo uyongisesha khona misa subscribe inkonzo ikhona nemigidi ikhona nale video ithola khona ku-YouTube Amen baba. Baba yaphela Ngiyaphila. ubaba ngicela ngiphe igama nesibongo isibongo hayi igama Isibongo nguWamhlongo. unjomani Yebo. njomani kwenzakalani skip nendawo Sekhaya emphefumulweni. Ngizota kulabantu bakithi abahamba endulo. Amakhetha nezakwazi ezahamba endulo. Ushembe uyayigeza uyifaka lapha ekhaya emphefumulweni. baba ngiyabonga Sifike thina sizobalanda lapha sebegezile. yebo baba Basemakhaya emzini baba mkhulu. yebo baba la nje kunomhosha sikona njengoba sisebenza sonke iziphi igigaba esizenzekile abantu beyibona isibonakalisweni imbelele abangayigqokile ingubo emhlophe nabagqoka ingubo emhlophe iziphi izinto asebeyibonile zenzeka ngoba nginabufakazi bokuthi la njengoba sisebenza baningi abantu abangayigqokile ingubo emhlophe naba nje lapho uma wami siyababona bafaka ingubo emhlophe kodwa bayasebenza nangu nomfowethu la ayifakile ingubo emhlophe uyasebenza naba nabanye abafakile ingubo emhlophe bayasebenza bezonyaza into ezulu uNkulunkulu wethu so kulo mhosha lo sibona iziphi izinto esizike zenzeka ozizwa ngabantu ikakhulukazi abangayigqokile ingubo emhlophe Lapha abantu abangayigqokile ingubo emhlophe baye bebona uShembe ethwele abantu abatakula khona lapha ebatakula ebaphethe eyobafaka ngaphakathi abehlukene izitho zomzimba wabo uthothena ingalo ilapha enamuphi uShembe libeke ngembapha unyazi bezulu unyazi bezulu akekho umunye uShembe esimkhonzayo thina njengamanje ngaphandle kaShembe unyazi bezulu. baba wami uqhubeke nendaba yakho baba wami uShembe utakula abantu lapha emfuleni zingane ezincane amakhehla amadala asengasabonakali ngisho iy'nkopho ezawukuthi ayisekho iy'nkopho namashiya awasekho asefana neziqu zemithi iy'hlahla lezifana neziqu zey'hlahla asephaphathekile amanye izolo nje bekhulunywa ngokuthi uShembe kunabantu wabiza abashumayeli kunabantu ebebafaka emathrakhini abantu eseboma abantu ababefana nabantu ababethwetshubile ngizwile leyo ndaba lethi abafana nabantu ababethwetshubile ebaxoxa uShembe sebomile sebeme njengoba kusuke kumiswe umqwayini ebathathe bafaka ngaphansi bageza abantu abanikazi babo befike bezobalanda la ekhaya emphefumulweni. yebo mhlongo Yebo. mhlongo siyabonga kakhulu baba unyazi lokubusisa Amen. sike sihlabele phambili siyabona-ke la kuyasetshenzwa siyabona la amanzi sifake izandla zethu sisebenzele uNkulunkulu wethu senibona bomanjani ngicela oyedwa nje ozongitshela ukuthi unyazi ulibone kanjani njengoba esezwahamba uzofika la uzosebenza noma uba oyedwa bangcwele boma wami ngicela oyedwa ngiphe igama nesibongo nokuthi usuka nokuthi njengoba ula unyazi lulande kanjani lazilakulethala kule ndawo Mina ngiqonde seliphakamisa izwi yazi mina ngiqonde nakakhumalo kwanongoma esigodini sakadabazi unyazi ngilibone kakhulu ubaba wami ebulawa wadutshulwa waze washisa kodwa egqoke isiqhano saseNazaretha nomnansuka ethu uyalandela singazi ukuthi unyazi into kanjani sibona ngobaba elandela enazini bamdubula bamshisa wangasha wahaqeka ingubo zakhe zesonto nogesi wangakhona ukuthi umshise sabona ukuthi unyazi lukhona nomama bamdubula entanyeni uney'nhlamvu ngoba ngihamba nje waphila umfowethu bamdubula benobaba ndawonye wasinda umfowethu bamdubula engalweni ngaphuma ngaphansi nginabafowethu abawu-4 ngaphansi kwetafula sifihleke khona izindlu sezisha ngalibona unyazi ukuthi likhulu ngisuke esigodini sakwaDabazi kwanongoma ngaze ngazofika eThekwini ngithi angizosebenzela ubaba nalaba bambulalayo ngizobacelela inhlambuluko ngoba sazi ukuze kube namandla ukuthi kwakwenzenjani. Siyabonga. Ngiyasemba usinyazi nina enibuka le video udade usuka kaNongoma njengoba usuka kaNongoma ula njengamanje usacuphe la ngaphakathi noma unehlobo la ngaphandle ekhona Nginey'hlobo la e-hostel ngaphakathi.
Siyabonga kakhulu. Siyabonga kakhulu. Siyabonga kakhulu imisebenzi yonyazi. Usebenze unyazi uzomkhumbula ubaba wakho yezwa. Amen. Nalabo abenza leyo nto bathethelele. Amen. Celela impilo ende unyazi. Siyabonga. Cela omunye futhi. Dadewethu unogqobe cela wena. Ungisifahlafahla. Nawe useza futhi. Ngicela uphakamise izwi usho igama nesibongo. Sanibona, igama Sinema basi. Ukuhlala ngihlala khona la kaMashu. Asi. Yebo, akukho kubi. Sine ulibone kanjani unyazi ufikele? Ukulibona kwami, ngilibone la kwakwamaphupho. Ngenkathi ngiqala ukufika la ekhaya ngafike ngasho ukuthi ngabona ngamaphupho engangiba nawo. Okay. Ngabona ngamaphupho engangiba nawo. Ngangakaze ngize ngizwe ngaleli khaya lemphefumulo. Kodwa emaphupheni engangiba nawo ngathola. Iwona zaza ngihambisa aze agcine sengifikisa la ekhaya. Ngoba isikhathi esinenkinga nobaba wami useyadlula emhlabeni. So ubaba uyena obefika kumina ngamaphupho but ehamba nomuntu engangakwazi ukuthi ngimbone ebusweni. Wayegqoke imfanekiso yamaNazaretha. Kwaze wafika isikhathi-ke la ukuthi uma ukuthi indlela ngiyayibona gcina sengiyibona ukuthi indlela ngoba vele ngihlala kaMashu ngiyayazi. Ngagcina sengiyibona ukuthi ngiyehlela la ekhaya. Asinenhlanhla siyabonga kakhulu inkosi izikubusisa unyazi. Ukulungisela izinto zakho zikhanye zibe zinhle. Amen. Esabonga. Alright. Shuthi-ke njengoba ngenza le interview ngizoyibheka ku-YouTube ngoThobani Ngubondlovu. Ngizocela nisubscribe. Ngibe sengi-upload-ile na sasobe seyikhona noma namhlanje. Siyabonga. Amen. Dadewethu uyaphila? Siyaphila. Ngicela ungiphe igama nesibongo nokuthi unyazi ulibone kanjani. Igama ngamaNgcobo. Cela siphakamise izwi Miss Ngcobo. NgamaNgcobo ngifike ngoba umngani wami bethe asifike la ekhaya. Yeah. Nosisi wami. So benosisi wami baphezulu laphayana. Bathi asifike sokusebenza and then ngiyasebenza. Ngafika the last time ngihamba nosisi kamngani wami and then imali ngoba sengibuyile. Alright, unyazi ulibone kanjani? Ngifike. Ngilokhuzana ngibona ku-TV igama sisi wami lokhonza la ekhaya. Yeah. Siyabonga kakhulu inkosi ikubusise yeso. Uyibambe iqinile nawe ulandele unyazi yeso. Bangcwele. Niyaphila? Niyaphila bangcwele abahle bonyazi. Niyaphila bangcwele? Njengoba sibona kuyasetshenzwa la. Ngizocela ningiphe nje amazwi ukuthi unyazi ngibone kanjani njengoba nilana ukuthi la kwenziwani. Ngizoqala ngawo mama omuhle. Ngizongipha nje isibongo. Munqenisha igama lakho ngipha isibongo mase pop fast nje. Uzucebisile waseMelmoto. Uba isibongo? Zulu Cebisile waseMelmoto. Yebo, uzucebisile waseMelmoto. Yebo. Unyazi mina ngalibona ekhaya ukuthi lungunkulu. Bekuthi makudume izulu or vele ekhaya kuney'dikha enyama. Kodwa makudume izulu besivame ukubeka amafolo. Yeah. Ngelinye ilanga langena izulu ekhaya. Nje sashayisana ngamakhanda kodwa azange sayisalimala. Indlu yavaveka yaphela kodwa khona munye walimalayo. Yeah. Yebo, saphuma nje siphila sonke endlini. Ngiyabonga kakhulu umntwana yeso. Yebo. Umbuzo wokugcina la kunomhosha. Enikuwona noma esikona. Yimuphi umlando owuzwayo ngawo noma izinto ezenzekayo kuwona lo mhosha sikona isiqina kuwona njengamanje? Umlando mhlambe engeke ngawuzwa ukuthi uma usebenza kulo mhosha usebenzela imindeni yakini ingasekho. Nokuthi ukuzwe kuthiwa unyazi ukubone ukhiphani lo mhosha. Ukhipha abantu abangasekho abeza ngomhosha. Ney'ngane Ezaphuphumayo nezakhishwayo nazo ziza ngomhosha. ngiyabonga usizibusise. Unyazi ulungisele zonke izinto zakho yeso. Amen. Ney'ngane zakho ey'fundayo unyazi uyakhumbula. Amen. Mntwana omuhle unyazi. Cela nje uvuse ikhanda ungiphe igama nesibongo. Angizwa? Uvuse ikhanda mntakaThixo. Uyikhulume le ndaba. Yezwa, mntakaThixo. Ya, uba igama nesibongo. Amandla wakho Angikuzwa. amandla wakho Qwaphi. Ya, qwaphi. nje la Esikhumbuzweni khale emphefumulo nje indlela yakithi lapho abantu abangathi
sikubusise. Ayozwa namahloniphi. Siyabonga. Tato siyaphila. Ngiyaphila. Ngizocela ungiphe nje igama nesibongo. Mase ngiyacela ungiphe izwe elincane unyazi ulibone kanjani njengoba ula ungayigqokile ingubo emhlophe. Igama lami uMbali ngihlala la ngaphakathi nesitelo. Ngolesine yathi ngihlezi. Elinye usizwe imbali. Ngolesine yathi ngihlezi ngiyisebenzela nje umsebenzi wasendlini. Ngase ngifika ukukhathala nje ngifikelwa ubuthoko nje bungalawuleki ithela ngilala khona. Ngase ngibona ngathi sila ekhaya. Komunye ubaba wadlala icansi eduze kwami. Mendlala icansi eduze kwami ngikhona ngisho ukumbuka emehlweni ngingabukeki. Umeswa lapho wathi kumina awumntanami. Kunemali engango-R70 engiyikhokhile. Le mali engango-R70 engiyikhokhile. Kwase kwehla ushoko omkhulu wasemazulwini wahlala phezu kwecansi lami. Nangu sikashoki. Ya. Hlanhla le. Okay. Ngicela ufune iqale phansi ngabakhulunywa usizo ngoba kunabangayizwanga kahle. Igama lami uMbali Ngihabi. Ya. Ngiye ngaba nesibonakaliso ngolesine. Lami usizo Mbali. Ulwesine lalo lelisonto. Ya. Kwase engathi ngila ekhaya baqhamuka omunye ubaba ngoba bengagugile kakhulu bewubaba nje ekhanya ngiyibala ngimbuka ngemahlelo bengabukeki bingekho futhi bethe ngimbuke bekusabisa nje wafika wadlala eduze kwami wadlala icansi bese kuqhaduze kwami ethi umntanami khona ushoko khona imali engango-R70 engiyikhokhile ibikhona le mali engango-R70 kwase kwehla ushoko wasemazulwini omkhulu wayehla wahlala phezu kwecansi lami so lo shoko lona ngosuku lesonto wonke umuntu ozonyathela la emagcekeni uzobe nkokelezela unyawo lakhe Esho lesonto leli. yebo kade kulesine nje Ya. wathi ngizobe nkokolozela unyawo lakhe wathi mntanami yebo uyasonto echibini ngiyakwazi ngisonto echibini wathi ngiyakwazi Wona usonto echibini kodwa unyazi lifike kuwena. All right. wathi yebo ngiyakwazi sonto echibini futhi angisho ukuthi wenza kabi hlezi ngibhekile usayenza kahle futhi usalandela kahle kodwa bekusacela ukuthi mntanami-ke ngosuku losonto ube khona bengifisela ukuthi ube khona wathi ukukokelezela kwami lolo nyawo lolo ngizobe ngithatha iy'nyawo zawo wonke umuntu ogqobela ekhaya eyanalo emazulwini eyothi ngegama lami igama lakhe ubaba ethi ngiyobe ngiye emazulwini ngithi ngegama lami ngenxa yokuthi ngigqobile emagcekeni alapho ekhaya ngalifica unyawo lalo muntu ngithi ngicela aphulukiswe kanye nomndeni wakhe kanye nabendlu yakhe bese kuthi konke asekukhalelile iminyaka yonke bese yakuthola wathi mntanami bengifisa ukuthi uyeke konke angisho ukuthi ngiyakekisa isonto lakho kodwa besacela nje leli sonto leli ukuthi ungayisontweni ube silapho ube la kulamagceke ngoba ngiyobe ngiyikhona wasethi uyadela uyobetha Qhubeka Mbali. Qhubeka. Ingakho-ke ngila emagcekeni-ke ngoba ufike ubaba wangicela ukuthi ucela nje lolu suku ngoba sengikhale kakhulu wathi ngoba uyobe khona la emagcekeni Khuluma umnikazi wabantu unyazi. wathi uyobe khona la emagcekeni ngibe khona ucela ukuthi ngibe khona ngoba simningi unyawo sokhona la ngiyothola khona iy'busiso zami ingakho-ke siyila namhlanje Mbali sewusuka phi? swalaka phakathi Manje amakhaya kephi? ekhaya kithi la ngizalwa khona Iseshowe kusiphi isigodi? ophindweni Ophindweni. ibandla ekhaya basonto eNazaretha Yebo. basonto eNazaretha eJudiya Ejudiya. ekhaya kuma kusonto echibini kade ngisonto khona eNazaretha la Yebo. ngenxa yezimo thizeni-ke ngase ngigcina sengibanga la echibini Njengamanje unawo umuzwa ukuthanda ushemba unyazi. angikaze ngiyeke umthamo Awukazi uyeka. So ayikhethi ukuthi noma ungayikhethi. ngase ngike ngayikhetha ngingakayi echibini ngisho nje ukuthi Ithikithi unalo yonke into. Ithikithi lokubhajadisa unalo. Noma wayikhetha ngayikhetha ngase ngenza izimo thizeni ngase ngiye echibini wasubhajadisiwe la eNazaretha noma ungabhajadisi. Ubungabhajadisi eNazaretha. Ake uhlelo wenhlanhla. Ubhajadiso lasechibini ungalibali ngoba vele olwasemhlabeni. Nalo ubhajadiso lasezulwini. Ekwabhajadiswa ngalo uJesu. Ubhajadiswa uJohane. Lekwehla khona umoya oyingcwele ekhanda. Kuyisimo seJuda. Ubekuchazela kahle leyo nto mhlawumbe ngesikhathi kodwa ngibonga ukuthi unyazi livelile kona lakhuluma nawe. Umuntu ongelona eNazaretha noma le ndaba oyibukela indaba kaShembe umuntu uthini ngoba uShembe owethu sonke thina ama-Afrika.
akayena umuntu osekhesa inkuzo gqoka umNazaretha kuphela, kodwa nomuntu osethaveni ophuzayo, obhemayo unyazo lwakhe. Imaphi amazwi ungawakhipha noma ungawasho? Athi nje into engingayisho ngoNyazi ngoShembe akakhethi ibala lamuntu. Yebo, akakhethi ibala lamuntu, akakhethi ukuthi usontaphi noma ikephi. Uma usufikile nje wazendlala kuyena wakhalela kuyena, uyaselula isandla somusa phezu kwempilo yakhe. Ngoba kumina befike ngisho amaNazaretha ethi obabe ngingabazi ngo-12 bathi angijwayele ngiyathandaza vele ngo-12 kodwa ngibuye nginqene. Kodwa mina osuke nginqene ngalo befike bethi hayi ngo-12 uthembeni uma ungafiki ngo-12 uthandaza. Ngiyabonga yesho. Inkosi izikubusise. Ngicela uNyazi likwenze uqine ekukholweni. Ungabi ivaka. Ngiyabonga. Obaba bami labasebenza sebenzela imiphefumulo yabo. Sisebenzi ngiyasebenza namjalo bangcwele ningasi ingubo athi into elusi lokhu vidorizer kuphela. Hayi. Yangena udakeni nami ngezandla. Angena nje udakeni ngezandla. Sinebaba uMathe la. Baba uMathe. Akula baba. Sikhona badala. Ngizocela nje usisi nje khatha kancane sikwenzakala ukuthi skip nendawo. Mina-ke ame YouTube, ngikhona ku-YouTube. Uyakwazi ukungena khona useshe iy'nkonzo ubheke imigidi. Ngizocela nje usichathazele nje ngoNyazi njengoba sila kwenziwani skip nendawo. Ngizocela baba ngiphe isibongo nendawo ohlala kuyona. Faniza kaMathe. Baba uMathe. Wawuhlala ngihlala lapha eNanda. eNanda. Yebo. Ekhaya isemthunzini obanjeni. Ekhaya isemthunjini obanjeni. Emthunzini. Nasejudini. Baba. Lapha isekhaya lemphefumulo. Lapho khona yonke imiphefumulo yomhlaba wonke. uShembe wayiqoqa wazoyigcina khona, abafela empini, abafela kuphi kuphi. Yebo baba. Lapho uShembe bathathile wazobagcina khona. Yebo. So njengoba silapha sibhizi nodaka nayo yonke into, uShembe indlela abatala ukulula ngayo ngoba amajele namajele abahamba ngawo ubathola noma yikuphi lapho khona kulikhaya lemphefumulo. Yebo baba. Baba Mathe, ngicela ukubuza. Njengoba sila kulomhosha lo osukuveza. Njengoba sila kulomhosha. Mawuza umlando noma intshumayelo, ikakhulukazi abantu abangayigqokile ingubo emhlophe. Bake bathi la yini eke yenzeke eyibonakalisweni mabelele abayibonayo. Abanye bayebebona izinto ezihlukahlukene, abanye iy'ngane zaphuphuma, athola iphempasi maselele kuthiwa leli phempasi leli ukhokho wakho lona owaphuphuma emandulo ndulo. Lapho abanye kuyaye kuvuke iy'bongo, uqhamuka umuntu othi wayewumqali wesibongo, athi mina ngukhokho wakho usibani bani okuyena owaqala isibongo, nina nikhonza ingane leli isho maniyithakazela. Beqhamuka khona la baba. Yebo, ziningi izinto ezenzakalayo ezifakazelayo indawo lena ukuthi yikhaya lemphefumulo ngempela baba. Mhlambe emntwini Baba Mathe ekumnyama kuyena ongazi ukuthi Nazaretha noma osayitshena ukuthi uShembe umuntu ofana nabo bonke abantu uNyazi, angikuveze lokho ukuthi uShembe engikhuluma ngawo uNyazi lezulu. Usayitshena uShembe umuntu mhlawumbe ofana nenyanga ngakubo noma ngumthandazo ngakubo noma usafana nomprofethi. Ungamchazela uthini ngoShembe? Ngathi uShembe uba ungathi kwehla uJehova izulu wehlele emhlabeni, ungamchaza kanjani uShembe uNyazi? Incwadi uma ngabe uzoyithatha uyibeke kanje emehlweni mancane amathuba ukuthi ungakwazi ukuyifunda ukuthi kubhala ukuthini. So nomuntu uShembe uzayiveze yena kuyena ukuze kube lula ukuthi amqonde ukuthi ubani. Kuyenzeka uthola ukuthi abanje wasihlabela basabanjiwe abagcinela ubumnyama. Kuyenzeka uthola ukuthi uzomchazela uzokhihliza amagwebu ngenxa ukuthi akayabelwe lento. Uyingxenye laba abagcinela ubumnyama. Akulula ukuthi akuqonde ukuthi uShembe ubani. Until uShembe ayiphi inhliziyo yakhe nemndeni yakubo ukuthi kuqonde uShembe ukuthi ubani. Khona lapho uthola ukuthi imndeni kwayiyona ngendlela eboshwe ngakhona ayikwazi ukuthi ngakuqonda ukuthi uShembe ubani. Naye lona iyambona ukuthi ngeke aze ayisize ngalutho. Mhlawumbe umuntu oyothetha icala labo ima esazozalwa. Yebo.
uthola ukuthi ulokhu enenkani emthuka ushembe esho lokhu nalokho ngoba vele nemindeni yakhe ayimabele ukuthi ushembuka. Kodwa khona ushembe njengoba isihlabelelo sithi inkosi yehle ezulwini azoba umuntu ebantwini. Yenzela thina bolindile. uNkulunkulu wathi uma ngabe ubunazathi abucoshwa kwa-Israyeli wabona ukuthi akatholeke manje indawo enye ugcinayo umthetho njengabo labo. Abe bemhlonipha uNkulunkulu ngoba isizwe simnyama isona besimhlonipha kakhulu uNkulunkulu. Kunemithetho eminingi nje ethi akudlulwa ngendlu yakhiwe, leyo nto ukuthandana. Babedla ngakhezo olunye abantu abamnyama bethandana ngaphandle ukuthi kuze kufike iy'nkolo nabanini bazo nemimoya yabo yayibathumile. Baba, siyabonga kakhulu kuleyo ndawo. Siyabonga. Unyazi likukhumbule lokubusisela ukulungisela iy'nto zakho. Amen. Baba wami. Amen. Phila baba. Ngicela ungiphe isibongo nendawo suka kuyona baba. Bese ungipha amazwi nje amnandi ngonyasi njengoba sikwazi ukwenziwani sikephe indawo. Kumakhanya sibongo. Oh, makhaya. Baba wami. Ngiyabuka ngikhona la. Omkhulu bami badabuka embumbulu kodwa mina sengela emaqadeni. Baba wami. Into esingayitshela abantu ngomnyazi ubuNazaretha lobu uyinkinga. Kunesiphiwo sokuthi uma umuntu enendlela yokulalela uyalalela uma simtshela noma ezwe iy'nkonzo zobuNazaretha uyalalela uma ephiwe ukuzwa. Abanye-ke abantu-ke ngokuthi-ke bahambe belalela izinto ezingaqondile noma izinto ey'ngahlelekile abazizwa kakhulu laba bemedia amaphepha abakhuluma zonke izinto ey'bheke eceleni ngolwazi lwezulu. Ulwazi lwezulu luwuNkulunkulu woNkulunkulu. uNkulunkulu magumba amanye umhlaba ngolwazi lwezulu uNkulunkulu. Njengoba sazi ukuthi-ke umqali wendlela ukubhombela wawazi ukuthi amise ulwandle ngeminyaka ethile yadlula kwasehluleke bonke abantu. Bese akhombisa ukuthi uyena uNkulunkulu. Ulwazi lwezulu-ke luwuNkulunkulu woNkulunkulu la emhlabeni. Konke elikushoyo, konke elisikwenzela kona likhombisa ubukhulu balo nobukhulu bani bendlu insundu noma ngizothi indlu emnyama. Kwezinye izizwe-ke kuthiwa-ke uma use-Afrika uzothola u-Black Messiah. Uma bethi u-Black Messiah bathi uzothola uNkulunkulu wabantu abamnyama. Kukhulunywa ngonyasi lapha hhayi nini? Sukhulunywa ngonyasi. Njengoba ngisho nje ukuthi-ke umqali wendlela wakazi ukumisa ini olwandle sehlule bonke abantu. Izinto esiy'bona lana-ke siyindlu emnyama. Okhokho bethu basemandulo ababoshiwe. Njengoba silana sisebenza lana yilana ushembe khona awaletha imiphefumulo yabo khona. Abanye basala ey'mpini zakoncome, abanye basala ey'mpini lezi zepolitiki, abanye basala ngaphandle. Kuthiwa kusalwela inkululeko khona abantu abasala ngaphandle. Lokho esikubona manje sikubona ngokuthi-ke uma sikhohlwa inkolo yethu thina abantu abamnyama, yikho sibona iy'ngane zethu esizalayo zihlala phansi kwamabhriji. Hhayi ngoba sihlala phansi kwamabhriji ukuthi siyahluleka ukuy'tshela, siyay'tshela kodwa manje okhokho bethu abayigazi lethu baboshiwe. Lowo mndeni nalowo mndeni othola ingane yabo idlebeleka, hhayi ngoba kudlebeleka ingane, ukhokho wayo lo waleso sibongo uthwele kanzima amacala la ekhona. Njengoba silana-ke zobathethela amacala ngoba unyazi lobo luwuNkulunkulu nje laletha lo muzi lona ukuthi-ke bonke okhokho bethu isibongo nesibongo sinawo umuntu waso oyisihlobo saso owasala empini noma wadliwa yimilwane. Hayi baba, siyabonga kakhulu, maningi amazwi. Siyabonga. Bonga mina. Hayi bangcwele. Ngicela sikhuluma nobaba Makhanya manje. Mina uThobani kaNgubo. Njengoba sibona kusetshenzwa ngala omama, amakhosazane, inhlalisuthi, siyanhosheni odakeni
siyasebenza ngoba le ndawo siko ngisekhaya lomphefumulo. Le ndawo ekuyona-ke isigcemeni sakaMashu eThekwini, ka-E-section kaMashu eduze nasesiteshini ekuthiwa Isimangaliso. Siyabonga kakhulu-ke nje wasibusela somsa abantwana bonyasi lwezulu. Siyabonga.